Umyalezo Wokugcina KaNkulunkulu. Lesi isihloko sentshumayelo yanamhlanje ezobe ithulwa kafushane umfowethu uBahle Tshoba. Siyathemba ukuthi nizoyithokozela. Ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Igama lami nginguBahle wakaTshoba. Namhlanje sizoke sibuke izwi likaNkulunkulu encwadini kumaHebheru uchapter number 1 ivesi elesithathu. Kufundeka kanje: Yona ethi ingukubengezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlalanga kwesokunene somkhulu kweliphezulu. La sifunde khona sithola umbhali wamaHebheru echaza mayelana noNkulunkulu olethe uJesu Kristu ukuthi azoba ngumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. uJesu Kristu uze emhlabeni ukuthi kube huye oyizwi lokugcina lokukhuluma kukaNkulunkulu. Uverse number 1 mayikhuluma ngaye, ukhuluma ngoNkulunkulu owakhuluma endulo kokhokho ngabaprofeti nangamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Bese kugcineni asikhombise ukuthi uNkulunkulu ukhulume okugcina ngoJesu Kristu. Kuverse number 2 sithola amazwi athi, ekugcineni kwalemihla ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Lana umbhalo wamaHebheru usikhombisa ukuthi awukho omunye umyalezo uNkulunkulu asinikile wona ngaphandle komyalezo oqhamukile ngendodana yakhe ukuze ube umyalezo wokugcina. Baningi ke abantu abakhona emhlabeni abacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngabo, kodwa umbhalo wamaHebheru usikhombisa ukuthi uNkulunkulu ukhulume ngoJesu njengalo lona zwi lokugcina lakhe. Njengoba nasemzini ethile uma kunemicimbi kuyayikhuluma izikhulumi eziningi zishintshana emcimbini, kodwa la sekukhulume khona umnumzane wekhaya kusuke sekuvaliwe emcimbini kungasekho umuntu ongakwazi ukuthi abe nezwi. Umbhalo wamaHebheru uyasikhombisa ukuthi ukukhuluma kukaNkulunkulu kungukukhuluma kukaJesu. Njengoba uJesu esekhulumile, wakhuluma njengalowo okhulumela uNkulunkulu uqobo, noma kwanguye uNkulunkulu okhuluma ngaye uJesu, akasekho omunye umuntu onelungelo lokukhuluma ngoba umnikazi wendaba usekhulumile. La sifunde khona kuvesi lesithathu, umbhalo wamaHebheru usivezela ubungqayizivele bukaJesu obumenza kube nguye umuntu ofanele impela ukuthi abe ngumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. Umbhalo wamaHebheru uzama ukukhombisa labantu abangamaHebheru ababhalelayo ababese beqalile ukuthi bacabange ukuthi baphindele enkolweni yobuJuda bashiye inkolo yobuKristu. Ubakhombisa ubuze balokho ukuthi uma bekwenza lokho babo bephindela emuva la uNkulunkulu engasafuni baphindele khona, ngoba uNkulunkulu wayevele ebagcinile ngaphansi komthetho njengokusho kukaPawuli kwabaseGalathiya, belinde ukwambulwa kukaJesu Kristu. Uma bephindele emuva enkolweni yobuJuda babo bephindela lapho uNkulunkulu abebagcine khona ukuze kwambule uJesu Kristu. Ukufika kaJesu Kristu kwaba yingqayizivele ngoba uNkulunkulu waletha umyalezo ongcono kunalowo owakhulunywa kwiTestamente elidala ngabaprofeti nangezindlela eziningi. Kuverse number 3 izinto esizozibona izinto ezine ezikhombisa uJesu nobungqayizivele bakhe obumenza ukuthi yena fanele ukuthi abe ngumyalezo wokugcina. Lokhu kusho ukuthi uma kukhona umuntu okhona emhlabeni njengamanje ongaclaima noma ongenza ukuthi sifune ukuthi akholwe ukuthi ungumyalezo wokugcina, kungamela ukuthi abe neziqu noma abe nama qualifications angcono kunalawo abhalwe umbhali wamaHebheru. Umbhalo wamaHebheru nansi into yokuqala sikhombisa yona esivezela ukuthi uJesu unguwo ngempela umyalezo wokugcina ngoba unobungqayizivele. Nabo ubungqayizivele bokuqala bukaJesu.
yena uthi engokubekezela kwenkazimulo yakhe. Inkazimulo ekukhulunywa ngayo la kukhulunywa ngenkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyena lo onenkazimulo engukubengezela evezwe nguJesu Kristu. Lenkazimulo kaNkulunkulu ekukhulunywe ngaye kwathiwa ungukubengezela kwenkazimulo yakhe ongumnini wayo nguNkulunkulu uqobo. Ngamanye amazwi into asikhombisa yona la ukuthi uNkulunkulu uveze inkazimulo yakhe kuJesu Kristu. Njengoba sithi masifunda kwiTestamente elidala sibone uMoses ekhuphuka entabeni eyobona ubuso bukaNkulunkulu bese uNkulunkulu akhulume naye emtshela ukuthi angeke kubone ubuso bakhe bese aphile. Lithi zikaNkulunkulu uNkulunkulu wamfaka etsheni wasemboza ubuso wadlula phambi kwakhe wabona umhlane kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi wathi la ehla khona uMose wayenenkazimulo engabhekeki. Athi umpostoli Paul mayibhala ngenkazimulo kaJesu Kristu encwadini kwabaseKorinte besibili athi kuyo uJesu uyena owenziwe ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu siyibone ikhanye ebusweni bukaJesu. Leyo nkazimulo ingcono kunenkazimulo kaMose. Ngamanye amazwi into eyenza uJesu Kristu abe nobungqayizi vele yengoba uma abantu bebheka yena babona inkazimulo kaNkulunkulu ekupheleleni kwayo. Lento yenza ukuthi kungabi khona oyedwa umuntu emhlabeni ophilayo ongakwazi ukuthi enze iclaim yokuthi yena ungumyalezo kaNkulunkulu. Abantu abafana nabantu benkolo yakaShembe abacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nabo ngoShembe uqobo bayahluleka ukuthi bakwazi ukuveza inkazimulo kaNkulunkulu ngaye uShembe. AmaSulumane noma laba benkolo ebizwa ngenkolo yeIslam abathi umprofeti wokugcina kwaba nguMuhammad nabo bayahluleka ukuveza inkazimulo kaNkulunkulu ivela ngaye umprofeti uMuhammad. Kodwa uJesu yena ungiyo inkazimulo kaNkulunkulu ungukubengezela kwayo. Ngamanye amazwi imbulwe yonke kuye uJesu Kristu. Ngelinye ilanga siyatshela ukuthi wakhuphuka nabafundi bakhe waye entabeni, intaba athi mayibhala ngayo umpostoli uPetro athi intaba engcwele la wafike khona wakhazimuliswa khona uJesu. Leyo nkazimulo kwakuyinkazimulo kaNkulunkulu eyavela kuJesu Kristu. Nguye ongukubengezela kwenkazimulo kaNkulunkulu. Nasa singisiqu esimnika igunya lokuthi abe ngumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. Ufuze yena uqobo. Lokho kufuza yena uqobo kukhuluma ngobunjalo benature noma ngobunjalo bobuyena uJesu Kristu. Inature yakhe noma ubuyena uJesu Kristu bunguNkulunkulu uqobo. Lokhu kufuza kukhulunywa ngako lana akusiko nje ukufuza okukhulunywa ngako uma kukhulunywa ngokuthi ingane yakasibanibani ifana nobaba wayo noma ifuze ubaba wayo. Akukhulunywa ngokufana lana bokufana mhlasimbe kwamehlo noma kokufana mhlasimbe kwezindlebe kodwa kukhulunywa ngobuqobo bomuntu, isiqu somuntu uqobo. Ngamanye amazwi uJesu Kristu uma ubuka yena ubona uNkulunkulu uqobo. Ufakaze kanjalo efakaza ngaye uqobo uJesu Kristu uma ekhuluma encwadini kaJohane wathi ubone mina ubonile uBaba. Ngamanye amazwi uJesu Kristu akasiyo nje inkazimulo kaNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu akazembulanga ngenkazimulo yakhe kuyo uJesu Kristu nje kuphela, kodwa uNkulunkulu uze wazibonakalisa emhlabeni ngoJesu Kristu. Ababonile uJesu Kristu babonile uNkulunkulu. Ufuze yena uqobo. Yiyo lento emenza ukuthi uJesu Kristu abe yingqayizi vele, abe ngumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. Nase sinyisiqu noma elinye iqiniso elenza ubungqayizi vele bukaJesu bummise yedwa kubo bonke abantu abangaclaima ukuthi bangumyalezo kaNkulunkulu.
mayiqhubeka kuverse number 3 uthi iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Incwadi yabaseKolosi yasikhombisa ukuthi konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yena. Yonke into edaliwe emhlabeni idaliwe nguJesu Kristu uqobo, ungumdali. Akukho noyedwa umuntu ongama azibize ngomdali wezinto, kodwa uJesu Kristu unguye umdali wezinto zonke. Namhlanje izwi likaNkulunkulu lisikhumbuza ukuthi akagcinanga nje ngokudala wase uyishinda indalo yakhe, kodwa udalile wasethayphasa konke ngezwi lamandla akhe. Umhlaba umile nje kungenxa kaJesu, ilanga liyaphuma lishone ngesikhathi esifanelekile kungenxa kaJesu. Inyanga emile la ime khona kungenxa kaJesu. Ulwandle lusalapho lufanele lube khona kungenxa kaJesu. Abantu basahamba emhlabeni benyathela, igravity bagcine phansi bengandizi kungenxa kaJesu. Izinyoni zezulu zindiza phezulu kungenxa kaJesu. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Amaplanet wonke omhlaba amile endaweni uNkulunkulu awamisa kuyo ngenxa yamandla ezwi likaJesu. Ncwadi kaJohn uqala chapter number 1 mayikhuluma khona ngaye uthi uJesu ungulizwi, ekuqaleni komhlaba wayekhona ulizwi. Chapter number 1 wencwadi kaGenesis lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wadala konke ngezwi lakhe, wakhuluma konke kwavela. Lelo lizwi elakhuluma ladala konke kwangungizwi likaJesu Kristu. Uyena impela kumfanele ukuthi abe ngumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. Nansi enye into emenza ukuthi uJesu abe ingqayizivele vele, uwenzile ukuhlanzwa kwezono. Umuntu ongaclaim ukuthi ungumyalezo wokugcina kaNkulunkulu kumele akwazi ukuhlanza izono. Baningi abantu abaclaimayo ukuthi bangumyalezo wokugcina kaNkulunkulu, kodwa nabo banezono zabo ezidinga ukuthi zihlanzwe. uJesu uyisihlanzo sezono. Uyena kuphela nequalification yokukhuluma umyalezo wokugcina kaNkulunkulu ngoba ungukuhlanzwa kwezono, uyena owenzile ukuthi kuhlanzwe izono. Abantu uma belalela munye umuntu ekhuluma noma eziclaim ukuthi yena wazana noNkulunkulu noma uthunyiwe ngoNkulunkulu, akana kubasiza labo bantu uma engenakho ukuhlanza izono. Ndakababa namhlanje ngingasho ukuthi uMuhammad unezono zakhe nazo ezidinga ukuhlanzwa uJesu Kristu. uShembe unezono zakhe ezidinga ukuhlanzwa uJesu Kristu. uLihanyane unezono zakhe ezidinga ukuhlanzwa uJesu Kristu. Ngisho noMasango iqobo wesonto lasechibini naye unezono zakhe ezidinga ukuhlanzwa uJesu Kristu. But uJesu Kristu umiyedwa ngoba wenza ukuhlanzwa kwezono. Wenza ukuhlanzwa kwezono. Akagcinanga nje lapho uthi mayeqedela ngaye uthi wahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uJesu Kristu wawenza umsebenzi wawuphelelisa. Wawuphelelisa uJesu Kristu umsebenzi. uJesu akahleli ezulwini namanje saqhubeka ehlanza izono ngoba umsebenzi wawenza wawuqeda emhlabeni. Kuyimanje uhlele ezulwini ngasekunene somkhulu kweliphezulu. Impela isifundiso singamanga lesifundiswa yibandla lama-7 Day Adventist elithi uJesu namanje usasezulwini wenza ukuhlanzwa kwendawo engcwele. Lithi izwi likaNkulunkulu uhleli ngasekunene somkhulu kweliphezulu ngoba izono wazihlanza waqeda. Umyalezo wokugcina kaNkulunkulu ungumyalezo ophethwe yilowo owenza ukuhlanzwa kwezono waqeda wakuphelelisa. Ndakababa ngabe uJesu umthatha njengalokhu uNkulunkulu embekile na noma umfake ekhosombeli thizeni wamnikeza iziqu ezithile wamenza ukuthi abe isimungulu somuntu ongakhulumiyo. Kodwa uJesu Kristu nama-demands awenzayo kithi. Uthi othanda ukuze emva kwami makathabathe umnqamlezo angilandele nsuku zonke.
Sine responsibility noma sinoxanduva ngesixhosa lokulandela uJesu Kristu ngoba yena ungumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. Masilahle konke, silahle bonke abathi sibalandele, silandele yena ngoba yena uNkulunkulu yena mmisile ukuthi abe ngumyalezo wokugcina kaNkulunkulu. Masikhuleke. Nkosi siyabonga ngoJesu Kristu owamletha emhlabeni wazoba ngumyalezo wokugcina wakho. Zenza ukuthi simlalele, zenza ukuthi simkhonze. Ukuze Nkosi sizosondela kuwe. Sisondele ngayo uJesu Kristu ohleli ngasekunene sakho. Nokuyena osikhulumela nawe asenze ukuthi sifaneleke ukungena ebukhoneni bakho. Siyacela simnxusa konke lokho egameni lika Jesu uphila manje uze kube phakade naphakade. Siyathanda ukudlulisa ukubonga okukhulu kumfowethu uBahle Tshoba okuyena osishumayezile namhlanje. Ngiphinde ngithande futhi ukunikhumbuza bazalwane ukuthi intshumayelo kanje ziyatholakala ekhasini lethu ku YouTube Amandla Ensindiso podcast, uzoyithola futhi na ku Spotify Amandla Ensindiso podcast. Inkosi inibusise. Amen.